Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sakyo and family Mzumbe, Uthando Nes'thembu family umusamsele kunamakhosikazi akhe awu-4 kunento ayishilo umseleko bhale nge-English mina sengikutshela ngesizulu uthi ama-followers or abalandeli be-show baya-complain-a bayakhalaza ukuthi uhlezi ehamba noMakhumalo. Siyasazi isizathu salokho ukuthi why uMakhumalo ehlezi ebonakala, why uMakhumalo e-active futhi ukudlula amanye amakhosikazi ku-social media, because we-radio presenter, ubuye ebe-MC or program director, yonke leyo msebenzi ubuye abe-guest speaker, so okwakhe akuzufana noku-Sister Wives. But umseleko uthi-ke ngoba abantu bayakhalaza kwabalandeli bamakhosikazi kaMseleko ukuthi uhlezi ehamba noMakhumalo. Umbono lo, because le bhizinisi iyabonakala ukuthi uMakhumalo ukuze umsebenzi wakhe ehlezi ethola ama-calls amaningi kufanele abe active ku-social media. Kufanele futhi asondele kuMseleko because umsebenzi wabo kaMakhumalo noMseleko ucishe ufane. Kodwa ngapha-ke uma uMseleko ebuza ngempela lo mbuzo, ayibukeki inzima le yokuthi uzohamba nobani kwiside likaMseleko, because uMseleko engayikhethela ukuthi uhamba noMacele komunye umcimbi if kumenywe uMseleko bengabanga specific ukuthi uMseleko noMakhumalo. But uMseleko-ke uthi ubuza noma ucela ukuthi mayemenyiwe besho abamemile, angithi kunama-organizers, abantu laba abahlelayo umcimbi, besho ukuthi bafuna afike namuphi unkosikazi. Ngibheka ukuthi umuntu o-organize umcimbi uzobona ukuthi phela maye ibekwa kanjalo, uzobona ukuthi uMakhumalo unama-followers amaningi. Mayefika noMakhumalo, obvious baningi abantu abafisa ukubona uMakhumalo. Kanti mayemema uMseleko enenhloso yokuthi namanye amakhosikazi ufuna ukwaphakamisa ngendlela aphakamisa ngayo uMakhumalo, noma ufuna atrende ngendlela uMakhumalo atrenda ngayo, because ekugcineni kwakho konke okwenziwayo okunye kuyibhizinisi elifaka imali emndenini. Mhlambe kufanele iqale ku-social media kube ukuthi ngendlela esibona ngayo uMakhumalo zikhona ney'thombe zikaMayeni nezikaMangwabe nezikaMacele. Ngaphandle makuyisinqumo sabo ukuthi abathandi ukubonakala, because siyalibona ipheji ukuthi liphithizela uMakhumalo. Why lizophithizela uMakhumalo? UMakhumalo unama-followers amaningi. uMakhumalo kufanele ebhukhwe kwezinye iy'ndawo. uMakhumalo uma kuphela ishow iphela mhlampe engakaze eyenze into eyiphutha, mase kuMakhumalo kukhulunywa ngaye nobaba uMseleko uwenza into efanayo. Kanti before, uma kuthi bekuwunkosikazi, ngenza isibonelo, uMayeni ebeyenza into mhlampe kwathiwa uMayeni watrenda laphaya ku-Twitter, besimbona uMseleko after 2 days i-episode idlalile ukuthi usebhizi noMayeni, zikhona-ke iy'thombe. Mhlampe kungaba lapho ukuthi indlela esibona ngazo iy'thombe asingancishwa. uMangwabe nje sesiniloza iy'thombe ey'ndala za-season 5, u-season 6 usuphelile. Singazi-ke phela ukuthi ngohlobo lwebhizinisi, ngoba bakhona labayana abenza ikhanda, abenza o-makeup, abathunga iy'mpahla, mhlampe-ke i-communication ithini phakathi kwabo. Kungenzeka ukuthi laba abanye sincishiwe ngoba bathi ayi, ngeke ngikwazi ukuthi ngizopromotha iy'mpahla zakho kanjalo nje, ngayithenga mina. Asazi-ke kuleyo ndawo, kodwa mhlampe ingaqala ngey'thombe ukuthi hayibo, sibona uMacele, sibona uMayeni, sibona uMakhumalo, sibona uMangwabe, kulandelana. Ngoba uma ngathi ihamba manje iyophithizela kwi-family page, hawu, Thesaklobo sibona uMakhumalo, sibona uMacele, sibona uMacele, sibona uMakhumalo, kodwa siya-understand-a kune-show. So kubalulekile ukuthi bona belokhu besemehlweni ethu ukuze sizobuye sikhumbule ukuthi hayibo, kanje uMacele noMakhumalo benza i-show ezomshado. Siselapho-ke i-show ihamba kanjani, niyayibuka i-show ezomshado, siwenza ama-reviews, sikhulume ngey'nkinga ezivela lapha kwi-show, mase sibona-ke ukuthi-ke kuyaye ekugcineni kuthiweni, i-solution kube yini, ufundani futhi ekugcineni, ngoba naleyo ukuthi uma isiphelile i-talk show sithathane njengababukeli, sicoshane, ibalulekile. Thank you so much for your love and support. Bengizwa nje nokuthi mhlampe ingalungiswa umnikazi indaba ukuthi
komunye umcimbi ubonakala nomacele, komunye abonakale nomayeni, komunye noMakhumalo noMangwabe. Bayazazi-ke bona ukuthi izikhathi zabo bakhona kanjani. uMakhumalo obviously uzobizwa, yena-ke uzohlezi evela no-husband okuwumseleki ngoba uyena yedwa u-husband wakhe. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.